uNkulunkulu uyokulonda, uNkulunkulu uyokubusisa, kuphi ukuphila, kuphi uzinzo nokuthula empilweni. Igama ke upastor weningi. Thina iyodwa into esizele la ukuchachisa nje iphupho bese sindlula sibele sihlale sibheke phezulu. Siyabonga nje ukuthi uqoke ukubheka lo mfanekiso. Yes, it does it bad yabo with me ukuthi sibe nabantu abawu-30,000 and more who subscribe to the channel, kodwa nje uthola ukuthi abantu ababukela amavideo bayidlanzana. Ubike lokho engathi kwethu, kodwa senze kanjena. User akanalo igama ke, angazi ukuthi wenza kanjani. Abanye abantu ngithi lento sithatha ku YouTube, suke siyibheka ku YouTube ibhalwe nje user, maku-user makunegama sifunda igama la kubhalwe ukuthi @user bla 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 bla. So lisawubona pastor wethu ngabe kuchazani ukuphupha upepe umuntu omsebenzelayo wesifazane. Singaphinde sibeke ngolunye kulimi angathi yena la kuchazani iphupha umeme umuntu omsebenzelayo wesifazane, noma sithi utete umuntu omsebenzelayo wesifazane, noma ke sithi ke ubelethe umuntu omsebenzelayo. Yebo, ukumema, ukuteta, umema, upepa, uteta, ubeletha, lo muntu usuke semhlane umbambene umtetile. Yabo, nake singakusho ke ngokuphupha utete nje umuntu omdala, isalukazi noma ikhehla umuntu omdala. Yilokhu number 1, lolu phawu lungavela igaba ezu4 engizenzile ukuthi lungavela ngalendlela le, luvele ngalendlela. Number 1, uma uphupha umuntu kuwuphawu singathatha njengolubu uma umtetile, ngoba lokho ngasho ukuthi kenze uzobhekana nezinkathazo nobunzima ngenxa yakhe lo muntu. 2, kungenzeka futhi uthola uma uphupha lo muntu sikhale njengophawu uma umtetile, olusho ukuthi ungase mhlawumbe uthwale kanzima noma already uthwele kanzima ngenxa yalo muntu ngoba ulukhuni futhi unonya. Yamona. Okay. 3, uphupha umuntu lo kuwuphawu uma umtetile, lo ngasho ukuthi uzothwala izindleko noma inkinga zakhe lo muntu, noma already njengamanje kunezindleko oyithwele, kunenkinga oyithwele zalo muntu. Azivale ngokuthi ke kodwa kungenzeka kuba uphawu luhle, futhi kungenzeka futhi uphupha umuntu kuba uphawu luhle kwesinye isikhathi nje uma umtetile, ngoba kungenzeka lusho nje lo muntu uncike noma uthembele kuwe ngosizo noma ngokwesekwa akudingayo noma okudingakayo, ngoba kuzoncela ukuthi umteta nje. Ngenzeka umtete ngoba umuse endaweni ethile la ngikakwazi ukufinyelela khona, ngenzeka umtete ngoba inyawo zakhe ayisebenzi, uyagula. Hayi ukuthi umtete ngoba ekwenza imbongolo, yabona. So lokho kungaba kuhle uma umsiza umtete ngoba engakwazi ukufinyelela la fanele finyelela khona, bese umlekelela wena umtete, ummeme, umpepe, umusela ayakhona, and that ngaleyo ndlela leyo kungaba kuhle. Kodwa uma umtetile nje ngoba ekuphendula imbongolo capable of walking, yabo, ngezinyawo engaguli, hayi kuphi. Kodwa uma ukuthi uyagula, kungukuthi uneyinkinga, inyawo ilimele, ngiyaqhuka bese ummema, hayi kuhle. Siyabonga. Be blessed. Siwe